Abakaze bekhankase bakhipha nje ingoma iyathandwa abantu. Ngiye ngithi mina ingoma ethandwa abantu uyoyivelela umphumela. Nawe njengomculi uyobe usubona umsebenzi wakho and uyoyigqaja ngalokho. Bafowethu siyanibongisa, bayeza nabanye basendleleni. Siyabonga iy'ngane zakwethu. Okunye-ke nokunye bafowethu ungawangabazi amandla e-social media. Uma uyi-artist ungawangabazi amandla e-social media bafowethu. Ayikho into njengamanje ekhangisa umculo wakho, especially abaculi besintu njengo-social media. Ngizonenzela isibonelo, yabo la ku-TikTok kuye kuvele ingoma idlala u-30 seconds uyizwe imnandi but ufuna ukuyoyifuna isiphelele uyizwe ukuthi uma isiphelele ithini. Ingapheli amandla ngabade, ingapheli amandla bafowethu majongo. Ya.